Ngicabanga amavidiyo edlule la khona bengingawavala amakhomenti noma bekwenzeka ukuthi ayivulekela wona uma ngisuke ngiwasethile nje ukuthi kungakhomenteki. Ngabuka-ke ukuthi yazi abantu bebengithuka ngize ngigcine sengiphendula nami. Ngiyabuka ukuthi indlela nami ebese ngibathuka ngayo abantu isikhathi esiningi abantu bengibathuka ngize ngibehlule. Kodwa manje eyi kwahamba kwahamba ngabona ukuthi hhayi le mpilo angiyithandi mina, le mpilo yokuhambe ngithukana nabantu. Kodwa futhi okubuhlungu ukuthi into engeke ngikwazi ukuyishintsha ngoba abantu abaningi baziphukuphuku futhi uphukuphuku babo ngeke uze ukuqede. Kufanele uhlezi ulindele ukuthi abantu bohleze bezilima, abantu bohleze bekuthuka ko-TikTok, bekuthuka isizathu singekho. Manje sengiye ngibuke ukuthi uma ukuthi ividiyo engiyibonayo ngempela ukuthi izobukwa kakhulu, ngivele ngiwavale straight ama-comment ukuthi engabe esavuleka nje nhlobo, kungakhomenteki nje sidalo. Khona omunye usisi lana akade ekhuluma, uthi lo sisi bona bayabazi ubuNazaretha, bayabazi ubuNazaretha akuseyibo, bayabazi ubuNazaretha osethulwa ngokuthi balethwa umprofethi Isaiah Shembe. Uthi ubuNazaretha bangaleso sikhathi leso uthi kwakungcwele, kwakubuNazaretha bangempela. Uthi njengamanje sekwashintsha, akusekubi ubuNazaretha, sekuyi-cult manje ngoba sekushintshe into ey'ningi, sekubiziwa uShembe ngoNkulunkulu, sekulaliwa ney'ngane ey'ncane, amakhehla, wabala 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 into ey'ningi. Uma ngithi ngiyayilalela lento yakhe lena, yebo khona ilolu lwazi nami engilaziyo, kodwa futhi enye into efike yangembuleleka ukuthi abantu abaningi bayabazi ubuNazaretha, ngisho nabasebebuzonda manje, kodwa uyabona ukuthi banalo ulwazi lwabo, bayabazi kuseyibo ngqo ubuNazaretha ngaleza y'khathi. Le ntombazane-ke isiyisangoma, ithi yona iyabazi ubuNazaretha kungakavunyelwa ubungoma, ithi hhayi manje njengoba manje sekuvunyelwe nje kuthiwa uzohlambuluka, uzoba isangoma esihlambulukile. Ithi le ntombazane leyo nto yayingekho, sasingangeni nje isangoma eNazaretha, wawungabi iNazaretha uma kuwukuthi uyisangoma, kwakungadingeki nje ukuthi uze ube isangoma esihlambulukile, kubalwe zonke lezi zinto lezi.